Amaqembu ombusazwe ayingxenye yohulumeni wobambiswano athi ayazemukela izikhundla anikwe zona. Iqembu i-IFP lithole izikhundla ezine. The proposal initially was for three ministers and two deputy ministers, but at the same time, we were not really hung up on positions. Ours was really to say a government must be formed. Izakhamuzi zakuleli zwe zithi zinethemba lokuthi lo hulumeni omusha wobambiswano uza nezinguquko ezibeka phambili izidingo zazo. Siyacela urhulumente, njengoba khona urhulumente obambiswano, ne akenze better kurhulumente obekhona, because khona oluhlukumezo lwabafazi nabantwana, ngaske sibe secured thina bazi-females. Kodwa KwaZulu-Natal abantu bashaya amakhala ngamalungu ekhabhinethi elisha. Bonke laba bantu abasakhethwe laphana kuseyibona laba vele besikade sicomplaina ngabo. Into enkulu esiyibhekile ukuthi kazi kuzoyeka yini phambili. Ngibuza ukuthi kazi kuzoyeka yini phambili, ngoba kunencithabuchopho eyilwela abantu abamnyama ngempela eyishiwe ngaphandle. Inyunyana yothisha iSADTU ithi ayeneme ngokuqokwa kukaNgqongqoshe omusha woMnyango Wemfundo Eyisisekelo uSiviwe Gwarube weqembu iDA. The DA has been clear in terms of rejecting those transformational policies that the Department of Basic Education wanted to implement, including rejecting the BELA Bill that basically wanted to help us to deal with issues of language, which would address the issues of discrimination in our school based on language. Inhlangano yomphakathi iSANCO ithi uhulumeni wobambiswano angeke uthuthukise leli zwe. We've seen in the municipality the collapse of the municipality in terms of agreements, because it's informed by the background that they come from different ideological background. Izakhamuzi zase-Mitchells Plain e-Western Cape zithi zifuna ukwazi ngezinhlelo ungqongqoshe omusha wamaphoyisa uSenzo Mchunu anazo ukulwa nobugebengu kule ndawo. We would like to know what will his plan be, because what we picked up for the past 5 years, there was no real plan from SAPS. Amalungu ekhabhinethi kulindeleke ukuthi afungiswe kusasa. Kodwa-ke kusenokukhathazeka ngesabelomali njengoba amalungu ekhabhinethi esemaningi.